Yabona thina abantwana beZimbabwe, angisakhulumi namanye amazwe ngoba angikaze, angizalelwanga khona, angikhulelanga khona, angiyazi situation yabaxosha noma into eyabehlelayo nabo, kodwa sengikhuluma ngathi thina ababuye eZimbabwe, thina sesigcinwe nguNkulunkulu nje. Impilo zethu azisekho ezandleni zikabani, azisekho ezandleni zikabani, sezigcinwe nje uNkulunkulu ukuthi at any time noma umoya wakho ungahamba usuka uNkulunkulu sekwamukele, ngoba kwesinye isikhathi ngathi uyabheka ukubuyela emuva, it's bad than ukuhlala la esikhona, it's bad to worse. Ukuhlala uvikane nembazo, uvikane nakho konke okubonayo, cishe kungcono ngoba lelo lizwe usulijwayele, no ukuthi vele vele siphila phakathi kwakho, you understand? Kodwa ukubuyela emuva, hayi, for mina ya, ngiyobuyela ekhaya la ngizalwa khona, kodwa lesinkwa bengisurvive ukuthi ngelinye ilanga ngivuka ngine something, siyaphela, ngoba usuke ungazi ukuthi okay, as long ungenanto yokuqala phansi, fika lapha ukuthi okay, let me just start this and this ezongilethela ukudla etafuleni, koba nzima. Kodwa ma une-start, it's much better, but ma kungenalutho, ah, kunzima bafethu, kunzima. That is why ubona abantu bengathi abafuna ukuhamba, kunzima, kunzima. Kunabanye abantu abafike lapha bana 20 years, umuntu akaza waya ekhaya, hayi ukuthi mhlawumbe wasuke emoshile, ingoba imali yokubuyela emuva kayikho, kodwa ukuthi asurvive la esidle la kungcono uhleli khona la. Abanye bafike bengena abafazi, bengena amadoda, bathola noma bengashadanga khona, beshade ababuya khona ezimo, babashada abafazi bela ekhona u-afford, mayemthatha lo mfazi ehamba naye ekhaya, evele lapha nje phusha amatrole nyana lapha, senzani senzani, it won't be easy because thina sizintandane, sino president, sizintandane, ugodla kwesakhe, umuntu onganakile nje ukuthi ubani umbathile noma kwenzakalani ezilongweni embathile. Kodwa uma uqala ukuvotelwa uthi ngizonimbathisa lonke, mayiqala ukuvotelwa uthi ngizonimbathisa nonke, nizokufudumala, mayiceda lapho donsa ingubo, idonsele esayidini lakhe, ngoba sevotelwe, sephakathi and ngeke usamkhupha, yoze kukhutshwe uNkulunkulu emntwini. Khohlwa emuntwini, khohlwa. So that is why ubona abantu kunzima ukuthi singasuka la khona. Kahle kahle, kokuqala ungena senti kunje nje, ungazi ukuthi emntwini hamba, uyohamba ngani lowo muntu, uyohamba ngani? Ngoba kukhona ukuthi imali anayo ukuthi ahambe ethenga impuphu laphaya, athenge nesinkwa. Wena kunguwe ungasuka lapho eZimbabwe ngo-R100 onawo noma ngo-R500, ngeke ufike. Ibhasi u-700 ithikithi, ngeke uhambe nje qekele ungena vini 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 vini, ubhayinyana uyingubonyana kokuthi ufike umbathe, uzokuthatha phi khona ngalo? Uthola ukuthi ulo na 20 years awukazi uqhuma ekhaya, you understand? So okunye nokunye nje kuzozenza njengokuzamula, kuzozenza njengokuzamula, ngoba angiboni bafethu, kwesinye isikhathi empilweni kunzima. It's not that easy as you think. Kwawena nawe ukuthi uthole umsebenzi kunzima, uyastrugglisha, unama une-ID, unayo yonke into, une-certificate, unayo, uphethe i-citizenship, ukhuluma futhi ukuthi le South Africa ngiyami, but kunzima ukuthi usurvive. What more umuntu obuya ngaphandle ongela phepha, ongenani, ongenani, ongasuwena wala, yabona into okunye sokudinga la isikopho, ngoba if uyahlala usonga izandla uthi ah okay, uRamaphosa uzobuya nokudla mntana sekhaya, kuzoba nzima. Sukuma uvuke emaqandeni, uyisebenzele noma uyicabangela ukuthi yini into ongayiqala empilweni yakho engakulethela something etafuleni. Nibusisiwe ngoba nithole. Nazalelwe ezweni elinento yonke, lishota ngomuntu, line-material yonke, lishota ngomakhi kuphela. Kune-laser, kune-waterbus, kune-spirit level, kunelokhuzeni mani, kune-tape measure, yonke into, mara kuswelakala izandla zakho lengqondo yakho kuphela, into eshodayo. Angazi ukuthi uhulumeni uzonika ama-350, nifuna ama-10,000 ngamunye ngamunye ukuze nibone ukuthi okay, seniphila kahle, ngoba phela asikwazi thina ukuthi umuntu uyamane apho ngokuphiwa nje engasebenzanga. Kumele uyosebenza ukuze uholele. Ithiwa isisebenzi sifanele iholo laso. So wena ma uhlala usonga izandla uthi uyofanelwa yini, uyofanelwa indlala leyo ihlale leyo ilindileyo, understand? So esikhathini esiningi thina sahlupheka kudala, yikho sabona sagwinya amatshe. Sisabona ukuthi uyabona ukuthi uncengane nomuntu noma ukuthi ulandelane nomuntu, utshela ukuthi ubani uzongenzela ukuthi uza umntanakhe, wena awuzalwa naye lo muntu, vele akakucabangela, akuzweni nabuhlungu ngisho. So ukuthi usukume nje uzisebenzele kungcono kakhulu, ngcono kakhulu. Phuma ey'ntweni, phume nje ukucabangeni into ezingasile, ezingasoze zikusendawo, yabo. Angeke uphathe isitifiketi sokuthi ngoba wena ufundele ukuba yinesi. Manesi maningi phandle lapha ezibhedlela, kulabantu anti bakhuphile. Manesi maningi phandle la abasezibhedlela, baphethe ama-certificate abanye, akusiwo wedwa. Kodwa phela kusho ukuthi uma uzuthola i-certificate sikanesi ukuthi ube uyenza i-nursing, ingcono uyezama kwamanye amazwe angaphandle uma kuthi la kugcwele, yabo. Into khona ukuthi ma usiphethe le certificate, but zama something enye into engahambisani nalokhu kufundileyo. Kukhona okunye okungazela ngomqondo nje ukuthi okay, let me start this business, and then ngokuya kwesikhathi kulelo business uzobonakala mhlawumbe kuzabuya media, okay, wow, useza le business yami nokwenza. Ngaqala le business ukuthi ngabona ukuthi njengoba lokhu ngine certificate sobunesi, ngabona ukuthi vele kungisebenzele ngoba ngizama umaketha lapha nalaphana, bathi kugcwele, fine. So ngabona ukuthi ngcono ngizame ukuvula imakethe le, ngithengisa amatamati, noma ngingazama ukuvula lokhu spaza shop, ngithengisa amakota, noma ngenza la ngithunga izicathulo zabantu. And at the end of the day lo zofika aqala ukutelevisa ebantwini abangathi bangosocwepheshe, bazokuthatha bakuhambise kwendawo uyogcina ikhono lakho livulekile, usebenza. Kade sibabona abantu bevela ngaleyo ndlela. Kodwa ungasongi izandla uthi wena ngoba unesitifiketi uzolinda ukuthi umsebenzi uzowuthole. Uyohlala 75 years uzugugu ungazange wayesebenza unesi, ube unesi, kodwa isitifiketi unaso. Sukuma uhambe uyozabalaza phandle, ubone into ongayiqala njengomuntu ukuthi okay, ungaqala ini empilweni beside of ukuthi ulinde isitifiketi sakho, yabo. Baningi abantu esinabo lapha ababuya eZimbabwe abangama-teacher, abasifundisa la, siyabaqasha emakontrakini la, balinde emafletini, ama-security amafleti la, ba-make a living. Wena uhleli usonga izandla uthi unesitifiketi, uRamaphosa uzazabuya azokuthakaphakamisa endlini, athi nakho umsebenzi, uthi uhambe 2 days, ahle akunikeze 10,000. Ngeke gede, ngeke ukubone. Sukuma uhambe uyosebenza. Sukuma ucabange engqondweni ukuthi namhlanje ngiyophuma manje, ngiyokwenzani into engaqala ukuthi ngiqale ibhizinisi ngenzele imali. Afuna ukuphiwa into zamahhala njalo nje, yenza libe nama-anger issues lawo, ngoba manje indlala ishayile, anisakwazi ukuthi uqalele kuphi, nokuthi uthi uyaqala uba nguplumber uyaqalela kuphi, nokuthi uyaqala uba ubhilidi uyaqalela kuphi, ngoba kwawena izandla zakho vele wazifundisa ukuthi uyazisonga, azithinti lutho, you understand? So zama uma ngumuntu uphume la, uzidabalazele. Izispace zigcwele phandle la, kula muntu ovala ispace. Hamba la uyoqala ukuyikhontena kwakho laphana, uyenze something, into engakungenisela imali etafuleni only. Ungafuni ukuba professional.